Ngifuna bakubone kithi lekele. Awungeke nto, hamba wedwa. Uma uhamba nami sohamba kancane, kodwa uma uhamba wedwa uzoshesha. Hamba wedwa. Uma uhamba nami sohamba kancane, kodwa uma uhamba wedwa uzoshesha. Ave ngeke sihamba kancane sogijima. Awungeke ndoda, hamba. Kahleni. Awuzami. Ngizonishaya nini? Sishaye phela. Sidadlala ugcina phela la thina. Hawu. Wena enza kwaba buyi la ekhaya. Hawe manje ngisenze njani? Ishfetha ngikazi wenze njani ngempela? Hawe ma ngaze ngayifaka enkingeni. Eh, avele sihambe solala ekhaya. Hawu, umama sengishaya. Hawu, ukhethana ukushaya uma wakho noma ushaya ugcina? Hhayi, angikhethi lutho nje. Uzoyenze njani pho? Angazi, ngizobona. Eh, ngiyakuzwa bethi yakusiza mina kodwa. Hhayi ngeke, nto mfana kolala kini, hhayi ngeke. Eh, angazi-ke suthi uzokushaya kugcina. Ish, kodwa nto bengisiza wena mina lana. Eh, nami bekithi ngisizani ngokuthi uhambe uyolala ekhaya. Hhayi ngeke, nto indaba kumele kube mina ngiyolala kini, indaba ningalali ekhaya. Hawu, ugcina uthi angingaphinde nje ngingene kini mina. Ish, somhlanganyela phela uma esakulisa. Ah, ish, uzovele ngiqale ngicele ekhaya ukulala kini. Hawu, usazwa kini kanti? Eh, kuyaphoqa angikwazi ukulala emzini wabantu ngaphandle kwemvumo yama. Ish, ngiyakuzwa mfethu. Qhamuka usungqongqoze ngazi ukuthi uyaxhana. Kunini nihambile ukuyodlala? Nihamba ama-hour ngama-hour. Akukho muntu engizomthuma mina la ngithi ngiyamemeza angitholi muntu. Kwenze njani uphi u-Enzo manje futhi naye? Ngimshiye lapha esangweni bese khuluma noNdungu. Kumele abuye azogeza loyo liyashonile. Yabo ngoba kuyisebusika kuyashesha ukubanda. Kumele nisheshe nigeze nifudumale nilale. Akafunanga sibuye uthe uzogeza ebusuku. Ah uyahlanya-ke hamba ombiza. Uyahlanya. Akekho umuntu ozogeza ebusuku. Kuyahamba ombiza. Okay, aunt. Mazohamba nami ngocela noma uzosala? Ngingahamba naye ikinkingazi. Enzo, uyakubiza u-aunt. Hawu unamanga lo ufuna ukushaya. Unamanga Gcini. Ngempela uyabizwa. Awunamanga wena Gcini ufuna ungishaya. We aunty, uthe nginamanga ngeke la. Hayibo le ngane. Hey wena, ngiyakubiza nje. Ngiyakubiza uzwa yini? Isintu ngibiza ngempela. Ngeza aunt. Ngeze nje ngibe ngihamba noma kulinde. Ngilinde ngiyabuya. Okay, sheshaka. Okay. Hayibo nangipopayi. Uma kamba ngiya ngomthetho malume uthi asingabe sakothenga. Uma uzongigostela lo mjitha lo. Esho mfethu, yini lento oyenzayo? Mfethu ngexolisa, yazi umalume mfethu uthi angingabe sakothenga, ngakhohlwa ukuza kuwena uzokutshela. Mfethu ukhohlwa kanjani ngoba phela bekumele athi mekutshela ubuye wena uzongilanda. We mfethu uma nasuka ngiwashisa amateki ngabe sengikhohlwa mfethu. Mfethu uqamba amanga wena. Hawu mfethu ngiqinisile mfethu. Okay, ngizokubamba. Hawu mfethu ngiyakuxolisa mfethu. Hayi noma ungaxolisa mfethu kodwa ngizopheya mfana uzobona. Ngishisisa ngelanga. Hawu mfethu ngincese mfethu. Yo, bese ngikhohlwe ngempela mfana. Yo. Abe ngibona uthando kuwe, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado. Yebo aunt. Ye wena Enzo indaba usugcina namanga methu uyabizwa. Bengisiqamba amanga mina ugcina futhi ugcina ufuna ungishaya. Ufuna ukushayelani? Umenzeni? Ukuthi ngimcebile ukuthi yena oshiye ibhodo engazivalile nokuthi befuna ukuxosha uNduli ekhaya. Hayi bo. Nangu ugcina bo. Wena gcina uthi uzoshaya u-Enzo ngobani? Ungempela amanga u-Enzo ukuthi mina ngishiye ngivule ibhodo laphana futhi bebengeyisa benoNdungu. Hayi bo. Manje lokho kusho ukuthi mshaye yini? Ubungezi ingane uzomcabama ukuthi ubekweyisa. Bengizoza. Ungalingeke nje wena umshaye u-Enzo. Awunangane wena. Enzo uzongitshela meke wakushaya. Yebo aunty ngizosho. Wena Enzo ngikubiza ukuthi uzogeza-ke liyashona ilanga. Yebo aunty ngizogeza ngisawutshela uNduthi agoduke naye. Okay-ke. Ngizombamba lo. Ngithi ngiyakuthanda nje ngempela ngixakwe yini. Ngifake esilingweni ngithanda umuntu ongenathando. Yeah, Wenduna, cabanga sengisafe. Kanjani enze njani? Ngimcebile ku-aunty wathi uma kakushaya ngomtshena. Kwangcono mfethu, yes. Ha. Okay mnganami, sheshe sobonana kusasa. Okay mnganami. Uthando kuwe, awube ngibona injabulo, awube ngibona umshado. Wena anti uzongithola kahle uyahamba anti. Ngizomtshela. Hamba umtshela kunandaba. Awube ngibona injabulo, awube ngibona umshado, kanti wena uzongitha. Awube ngibona uthando kuwe, awube ngibona injabulo, awube ngibona umshado, kanti wena uzongitha. Suvuka elikanje ngona kubalekela ungidlula. Hayi kusho bathi bengibalekela ungidlula. Vele ubalekela kona pho indaba uvuka elikanje. Usungenza isigqila sakho wena manje sekumele ngidlulele wena mina. Yabo nisukulaleleni. Ngisuke ngizumekile. Nami ngisuke ngiqwashile ingakho ngiphume engubeni. Hayi cha kodwa ayikho fair lento oyenzayo mfethu. Sekuhlale ngidlula mina nje manje. Ngenze njani ngikuvuse bese ngandlula? Cha ungangivusi. Pho ngenze njani? Ngilinde ngize ngivuke. Angeke ukubone-ke lokho baba. Mina ngivuke ngiqede ngihlale engubeni ngilinde wena. Noma kumele sibe namagemu okungidlula sishintshane. Hayi i-right nje le ndlela esenza ngayo. I-right kanje nje bahlele ngidlula mina nje. Nawe kumele ufunde ukuvuka early ndoda umfana alali kuze kuphume ilanga. Sawona Gcina. Sawona Gcina. Gcina ngiyakubingelela nqaba. Enzo, ongiyeka ngoba ngidiniwe. Udinwe lena? Uyazi wena. Ngazi nangazi lutho mina. Awuzohamba u-anti uzokwazi-ke. Khululeka ibhuti kumakhamba u-anti kuma. Ake ngizokushaya khona-ke mina uma wakho. Bese kubuka yini yena? Uzongenzani? Ngizomtshela phela nami ma wami. Uzenzani ma wakho? Uma wakho nje ngahlula uma ngequpha. Phela uma wakho mdala. Kusho ukuthini lokho kodwa ngamhlula nje? Angiphiki. Kodwa mina ngakuhlephula wena ngequpha. Phela wena umfana mina ngintombazane. Kusho ukuthini pho lokho? Kusho ukuthi umfana amandla amakhulu ukudlula intombazane, so wena uzobe ungirobha. Okwamanje.